ufakile efrijini? Ngifakile. Awu, othi ngizowushaya nelanga lishisa kabi. Nala endlini ingcole kanje. Awu ngicilelele la endlini. Othi ngihlale phansi mina bese ungilethela ubhiya wami. Awubheke nje. Kungcole kanjani endlini? Wena nje umfuza wangamshiya udadewethu. Angikwazi ukuthi wena uganaphi. Uyivila kanje. Hawu ma. Vele ungahlala endlini ingcole kanje. Ukushayela nje mntanami. Utho. Hawu we ma. Khona amampela nje kowehlupha nje ngokufona isitomeke. Hawu. Awungiyeke wena ngaloyo. Angithi lo ukehambe ngishiya insuku ezintathu zonke. Kuze kusuke mina kube mina engifonayo ebese sokweni lakhe. Awungiyeke mina. Hawu cha we ma. Ukuthi nginento engangizama efonini izolo yangabanje namhlanje isangile. Angithi uhambe nengane yakhe. Njobe ehambe nengane yakhe nje kusobala njobe ngekho la ekhaya usesokweni lakhe. Hawu ukuthi ngike ngaye erumini yakhe ngafica impahla zakhe nezengane yakhe ziphelele. Ubengahamba kanjani eshiya impahla zakhe nezengane. Bazoshintsha ngani phambili? Hawu. Uthi nengubo ikhona futhi? Yebo ikhona. Awu, uthi ngobe. Wait. Mnumzane, ungangangitshela wona ukumungena ehosini lami. Sephindeza kuphunyuka futhi igemingo. Ini? Lezi sasebanjwe le ehlathini sambe ngemoto zaphunyuka emotweni. Into efana nale yenzeka kanjani? Nikhona nibhekile, nginithembile. Awuphumela. Cha, njengoba wazi Ngiphumela hlala lapha eoffice lami. Awukwazi ukhlala eoffice kukhona igebenga ezibanjiwe lapha ezulu. Awukwazi le office mnumzane. Ngicela ukuthi ngiphumele. Ngifuna ukufuna umphathi njengamanje. Akwazi kwenzeka lokho. Sitembuyazi, ninjani lapha? Ngiphethe indaba ezibuhlungu lapha. Sebevele bayiphunyula lapha lezi igebengu lezi angisazi ukuthi ngizokwenza njani. Hawu baba, ngicela ukuthi ungilalele ngichazele kahle ukuthi kwenzakaleni. Ngiyathembisa hambe sitembuyazi ukuthi ngizozama ngisemandleni nami ukuthi ngizame ukuthi ngiyibambe ngokwami. Ngiyacela baba. Wabelwa ngibakela ucingo Nkosi yami. Kodwa ngizayithini le nto? Ufunana nana? Khuluma nawe man. Ngithi ufunana wena man. Izinja zikuluma. Asikuluma izinja zami wena ma. Phekwa ke fanele. Hey, shuna. Phekwa ke. Kosta, mbambani, Kosta kubamba. Yawe, ubani? Angithinta mina.
Until. Opa, fala, não, mano. Opa, fala. Eyi, njengoba ngikutshela nje Hayi, kodwa kufanele abazali bakho bekuxoshe eThekwini. Iy'ngane ezimbili zonke. ukudidiseka nje wena bagcina indaba yesikole. Mina bengifunda u-matric this year. Ngase ngathola umntana-ke ngamake ngoba umuntu obengikade engane yakhe ngayithola. Impilo yami-ke ilokhu ime kanjalo. Awusho-ke wena kugcina wenze njani indaba yesikole? Mina besinyiwe ngenyawo wesithathu ekholeji. Ngakho sengithola ingane yesibili baba wangixosha-ke. Kodwa beqhubeka ngifunda la emakhaya online. Ngoba kusakhona indlela eyaphambili. Ya, yazi khona indaba ethunda la uFacebook kabhobungane. Ngizothola Nkandla. Awu, ngiyamazi-ke leyo ngathi ngisho kubo-ke. Hayibo ngeke ilokhombise lo muntu othondayo nje ngidinga ushutha naye serious yazi. Hayibo kanimola kuyabonakala yini? Awu, kuyaza kukhombise kuyabonakala. Thatha kabhobungane. Hayibo yazi ngifundisa naye kanjani? Hayi ngeke. Hayibo yini manje? Weyisaka umkhulu walaphana. Bhobungane uyeyisa. Hayi ngifunda into ezongihlanganisa naye. Mina-ke nguSizwe Mkhonto, igama lami ngu-Andiswa Lembede eGoli, mina ngithi nje Mkhunjini ingakho phela sibayekela bethi Mkhunjini uhamba phambili. Lolu uhlelo lakho mlaleli, Umkhunjini FM. Awusuka madoda ziyasha insizwa le phansi emajukujukwini nenkandla zithi awena nduna khuza abantu bakho nazi semenyamenya sendaba nansi enkulumo la sohlangana khona kuyophela abantu. Awu mlaleli womkhunjini FM, uyazi-ke indaba ezishisayo Siniphathele zona. indoda ke uBhovungane eyenza umsebenzi oncomekayo ngokubamba abazingeli bobhejane, into engakazi iziyenzeke ngisho endulo. Kanti ke isikhathi mlaleli 11 o'clock. Kanti ke mlaleli khumbula ukuthi namhlanje uzovela uBhovungane ku-Channel Q namhlanje ngo-8 ezochaza ngakho konke akwenza. Mlaleli
nawe uyazi sihlezi sikuphathele ishisa. Hey, awukahle weqaba. Yebo mfethu. Cha wena mfethu awukuphawule nje wena ngowakho umbono mayelana negalelo lenziwa yile ndoda abayibiza uBhovungane. Le ndoda. Hayi cha wesibiya mfethu into engayisho uthi halala Bhovungane. Uthi halala Bhovungane. Okay namhlanje kusihlwa ku Channel Q ngo-8 ningakhohlwa. Ngiyaxolisa. Wena oqala wageza umuzi wakithi. Okwesibili wawushisa ingane yami wayigwaza mayithi iyakhuluma ngendaba yakho ngakho wakithi konke engikwenzayo nengikwenza khona uyinkokhelo ngiyokuthatha amhlangana imali yobastard. Kunabafana ababili abanamandla kakhulu kunami manje bayangihluza ba. Sukuma mfana, sukuma. Igama lakho wena uMapopo. Mapopo. Igama lakho uMapopo. Uma ngabe ngikubiza uzothi khuluma Nkosi inceke yakho iyezwa. Uzokuqaphaza amadoda bese uthi khuluma Nkosi inceke yakho iyezwa. Mapopo. Khuluma Nkosi inceke yakho iyezwa. Hamba ke mfana uzomsebenzi wakho endlela ukuthuma ngayo. Yebo Nkosi inceke yakho iyezwa. Hamba ke mfana uzomsebenzi wakho. Akunamuntu okhula kusala manje. Hey wena man. Hey wena. Hey wena. Ubekwa yini wena la? Ayibo bhuti, umbuzo onjani lo ngibuza wona? Awazi. Khona ngempela ngenkathi usuhambe esokwe lakho ngitshelile usuhamba noma mina ngivele ngabona ngenya. Hawu bhuti ehlisa umoya. Ufonesela ngaphandle wase esemngemoto la ngaphandle ngagijima ngaye kena bengazi ukuthi mina ngizohamba isikhathi eside.
Abafana beyimoto nje abadume ekhanda lakho na Zandile. Ziphi inkomo? Wamtshela lofanele ukuthi ngithi ngifuna inkomo kababa mina. Hawu bhutangana akakasebenzi usahlele ekhaya kwamanje. Lalela. Wena Zandile. Uyabona njengamanje isikoleni umile wena Zandile. Awuyi. Ubhizi udizana lo mfana ondiza ngeemoto ongenamali, ongeke zikhokhe ngisho inkomo ethi mo la ekhaya. Zandile. Mina ngifuna inkomo la ekhaya Zandile. Uyangazi ukuthi ngitheni kwena? Musungila wena Zandile man. Hawu nganama ubambile. Awehlisa umoya manje udlule lapha. Buka futhi ngiphekana nalesidlo sakho sithanda kakhulu imfini. Hayi. Ngibambile wena dadewethu. Uyabo? Hayi cha. Ngiyakwazi hawu ipheke mfana ngiyakwazi ayizovishaya mfana wena mntama. Hey mazi zinja lento. Hey nasi laphana kwangena egodini kwathi bekungena sababa sakutiyatini. Hayi wena dadewethu kanti ke ezinye indaba ezimnandi ngiyaya laphana ku TV. Kahle ngane manje ngiyakwazi ukuthi unamancoko kodwa lawa wena ne-TV hayi kahle bhuti. Ku TV. Awu dadewethu baba. Ande befike TV bhuti. dadewethu ande beba ekhaya abantu bethelevishini baphuma kuleto. Angithona lepo bluku ehamba wena. Kahle niki. Ukuhamba nje kancane nje. Lalela hayi dadewethu. Mina njengamanje ngifuna ungenzela umphako ngizohlala yona lenyamazane yami le kwa television. Ngizovela namhlanje ebusuku. Ngifuna ngilungiselele ijazi lelana engalishiyelwa umkhulu ngedlule emhlabeni. Hayi sesiyobona khona ntambama bhuti. Mina ngikhola. Wena dadewethu. Hayi la ngizobuye ngihlinze la. Sabuya. Dadewethu nje sami. Okay bhuti. Saya punya dah pernah suka mandi. Apa nama? Kakek rumah le. Nginikezele umuntu wekazomntana. Bethele uhlelo-ke usibonga umusa ngema
Bovungane. Hayi bo. Sizile la. Ngoba ngathi ngiyamazi nje lo mfana. Kabanzi. Hayi bo. Umsebenzi Angithi lo wakho bhuti lo wenzile, ohlala phansi kwentolwane lo sijabulisile sonke sizwe. So Hawu. Ngeke ngezwe ukuthi awukusitshele khona kahle igebe igama engayibambile lakho lo mfana. nesibongo bezwe aba Hayi bo. babukele emakhaya. Yazi ngeke ngabona lo bhuti Hayi mina ke kahle mina ke ngundoda zempini igama lobutsizwe enganinikwa umkhulu ke lelo ke. Ngoba basikanana. Daba. Yebo mntanami. Cha ningibhekele izinja mama. Wasinazo mntanami zinja la ekhaya. Kanibona mama njani ekhaya? Hayi saphila mntanami. Nathi saphila mina udetective Khumalo mama. Ngibuye bekade ningifonelile indaba lele umntwana olahlekile la ekhaya. Hawu mntanami, sangafona izolo emini ungafiki ulishona ilanga mina ngihluphekile uzofika namhlanje ekseni kwenziwa yini lokho? Mane we mama. Maningaba amacala engidila nawo njengamanje. Futhi adili ayinzwa yizo lezi ngane zeni la endaweni. Futhi mangithatha ukubheka njengamanje lezi ngane zenu yizona egila imkhiba ngena lapha ezulu zenza yonke umathanda wazo. Njengamanje nje ngwangifike la kusabele ngiphuthume kwenye indawo. Mana kwena mama, wenzwa yini ungivela ungifonele isikhathi eside kangaka umntwana ungambikile. Ukuthi umntwana kade elahlekile, kuyima ukhanda phone. Uthi sina isikhathi sokuthi sinakele indaba seyithathaphi. Lalela la wemfana wami, ngifuna ungizwe kahle. Ithi yini la benithatha izingane zethu? Nihambe nazo thina sithi umuntu uyabuka uhambile usendodeni yakhe. Ngithi mkhuba yeni nina? Lalela we mama, ukungithethisa kwakho ngeke umuyise umntwana wakho la ekhaya. Wena into wakufanele uyenze eqaleni kwakumele ungifonele kusaphela insuku ezimbili. Ufone usitshela ukuthi umntwana lahlekile. Njengamanje ukungithethisa kwakho mina ngizosuka ngiphume ngihambe. Ngiyonaka amanye amacala. Ngoba shuthi leli lakho awufuni ngini-attend. Hawu cha Mtungwa, hawu ngani yami, ungahambi. Asiqhubeke mfana isikhulume nalolu daba. Wena Mcebo. Awu ugijima nezitulo nangu Mtungu sethu uyaphuthuma sikhulume siqede nje lolu daba gijima ngani yami. Yena ingane yakho ehamba iyavela la ekhaya. Ngiyangabuza kuntombazanyana lo mncane kade ukuthi ubeye kwathi wayehambe eyotheza. Wayotheza kuphi mama? Wayotheza eZulu. Hawu. EZulu futhi. Hawe mntanami. We mama, uyazi ukuthi ukutheza lapha eZulu kuyicala elibovu kabi. Ngingabosha izandla nenyawo. Yihlathi lo baba mkhulu phela lo. Isukela siyamatshitshi mntanami sasitheza khona. Hayi mama, indaba yakho. Phela manje sokuyindawo kahulumeni yaphela mama. Indawo kahulumeni wayeyinika ubaba. Hayi. Ake sikiyeke ke lokho we mama ngoba nami akunalo iqiniso eliphelela lokho. Engifuna ukwazi mina mama, ukhona yini umuntu obehambe ngeswene naye la ekhaya ubongamenza ukuthi angaphindi angabe uyila ekhaya.